Hey, sanibonani bafethu. Ninjani niyaphila? Sibonga sithembe niyaphila. Namhlanje angikhona ngisho uku-introduce ngendlela engifanele ngabe ngi-introduce ngayo ividiyo yami. Kodwa-ke njengoba ngiphuthuma ngithi nje ake ngidlulise lokhu. Yabona njengoba kunale y'dubedube ezenzakalayo njengamanje eSouth Africa. Phakathi kwama-South Africans nabokufika. Kukhona into engathi i-advice noma iseluleko engifisa ukusedlulisela kubo bonke labantu base-South Africa abenqenayo ukuthi basapothe le call noma basapothe le mibhikisho ethi abantu abala ngokungemthetho ababuyela ngaphandle noma ababuyela emazweni abo. Uma kuwukuthi uyi-South African, unenkinga mhlampe ngama-comments noma ngama-statements enziwa yilaba abathi makuhamba bokufika. Khona iseluleko engifuna ukusedlulisela kuwe. Yabona uma ngabe kunesiphithiphithi abantu bethukuthele kanje, ngoba abantu be-South Africa njengamanje bathukuthele. Noma yini ongayikhuluma noma ongathi ufisa ukuyikhuluma manje nabantu base-South Africa, uthi uyabawonisha, uthi uyabeluleka, uthi uyababonisa noma uthi uzama ukubayekisa le nto abayenzayo. Ngicela ukukudlulisela nasi iseluleko, ngeke kusebenze lokho. Udlala ngesikhathi sakho ukuze uma kuthiwa umuntu usuzele emanzini, uma ngabe usuza uphakathi emanzini akunuki. Kufana nokuthi nje awusuzanga. Empeleni kwawena uqobo lwakho wena osuzile awuzwa into oyisuzile ngenxa yokuthi usemanzini. So uma ngabe ungumuntu wase-South Africa njengamanje wenza ama-statements mhlampe ku-social media noma kwi-platform leyo okuyo, kungaba u-Facebook, kungaba u-TikTok, kungaba yini. Uma nje uzokhuluma into ezama ukuvimba lamamashi aqhubekayo manje, uzoba nenkinga. Mina ngiyakweluleka from experience engiyibonile izinto zenzeka even phambi kwami emphakathini. Uthole ukuthi umphakathi mhlawumpe uhlangene ulwa nobugebengu, ushaya isigebengu bese uyaqhamuka wena. Uzobaluleka ukuthi abayeke ukwenza lokho, ukuphula umthetho what. Uzoba ne-problem. Yiloko engingakusho kuwe. Yiloko. Uma umphakathi uhlangene ungayifuni into eyenzakalayo, musa ukuqhamuka ufike ukhulume into ezokwenza ukuthi wena ufane nopetrol kule anger umphakathi ovele unayo, because uzoba senkingeni ngempela. Angifuni ukuchaza okuningi la, yiso nje yabona njengamanje uma ungenayo into ongayisho ukusaphotha lamamashi, uma ungenayo into ongayenza ukusaphotha lamamashi, uma ungena statement ongasikhuluma in support of lamamashi enzakalayo, yazi mina ngaku-advise athi yenzani? Ngaku-advise ukuthi fela ngaphakathi nge-feeling onayo ngale nto abayenzayo. Ungaqhamuki lana uzowonisha noma uzogxeka abantu abamashayo aba-angry ngendlela eyisimanga ngezinto ezenzeka kuleli zwe. Wena uqhamuke uzobakhuza, uzoba senkingeni. Isikhathi kufanele ube ube tactical. Ngisho ukuthini uma ngisho njalo? Kufanele wazi ukuthi uma ngabe ufuna ukukhuza umuntu ukuthi ayeke into ethile e-wrong, kufanele ukwenze nini futhi ukwenze kanjani. Ungavele uqhamuke nje esithubeni.
because uzoyisola at the end of the day. Kunabantu njengamanje abalokhu bebhala ko-Facebook, abanye benza ngisho amavidiyo ko-TikTok, bagxeka oMashi and Mashi, bagxeka o-Operation Dudula, bagxeka wonke lama-leader lawa alida lamamashi alwa nabokufika. If kuwukuthi u-against yonke lento eyenziwa yilama-South Africans, mina ngithi kuwe fela ngaphakathi, thula kanjalo nale ndlela ofila ngayo kunokuthi uyikhulume ngoba uzozibangela inkinga. Abantu mangabe sebanje abakhuzwa. Uyayizwa leyo nto? Shiyela kuhulumeni ukuthi ucabange ukuthi yini ongayenza ngalesimo. Ungasho lutho wena. Because at the end of the day vele uhulumeni okuliwa naye la. Mangakutshela mina iqiniso. Akuliwa nabokufika kahle kahle. Uyayizwa nto? Kuliwa nohulumeni wase-South Africa oqhatha ama-South Africans nabokufika. So, abantu base-South Africa, they've tried everything they can to let the government know ukuthi asiphathekile kahle ey'ndaweni esihlala kuzo. Uhulumeni uvele uvale izindlebe. Udecide ukungawalaleli ama-South Africans. Ama-South African awanayo enye into angayenza njengamanje ukuthi wenze ugovernment ukuthi uzwelane nabo as South Africans, as voters. Therefore, abantu lapha phansi bengenalutho, bengenama-resources ukuthi balwe ngale ndlela abalwa ngayo nabokufika balwe no-government. Vele isibhongo sabo bazosikhiphela kubo labantu bokufika abakhala ngabo. Kanti lesibhongo kufanele ngabasikhiphela ku-government. Kodwa njengamanje akulula ukuthi bangakwenza kanjani lokho because into azoyenza u-government uzovela athumele amasosha kuphinde kubulawe bona laba se-South Africa. Uyayizwa leyo nto engishoyo? Yingakho ngithi kuwe if kuwukuthi lapho uhleli uyabukela okay ama-leader eMashi and Mashi, Operation Dudula, wena uyi-South African uzwa ama-statements akhulunywa yilama-leader lama-movement engikhuluma ngawo. Bese wena ungena ku-Facebook uyabhala noma ungena ku-TikTok wenza ividiyo ufuna ukukhuza noma ufuna ukuveza indlela ozizwa ngayo against those South Africans. Ngiyakuxwayisa yiyeke leyo nto, fela ngaphakathi, hlala naleyo nto, naleyo ndlela ofila kunokuthi uphawule. Because ngeke ukusize ngalutho kunokuthi kukusize kuzokubangela iy'nkinga ey'nkulu. Kukhona omunye nje, mhlawumpe abanye bayibonile le post. Upostile lapha ku-Facebook. Uzophosta isilo sakwaZulu. Ubaba inkosi. Empeleni inkosi uMisuzulu kaZwelithini. Ngapha eceleni wasuphosta indlovukazi umama wesilo uMisuzulu. Wayeseyabhala ukuthi isilo sisibiza abantu ababuya ngaphandle foreigners ngamakwerekwere. Usho njalo. Sibiza ama-foreigners ngamakwerekwere kodwa naso isilo umama waso akuyena wase-South Africa. Mhlampe niyibonile leyo post. Bese uyobheka ama-comments uzwe ukuthi kwenzakalani ama-South Africans athini. Yabona kule mina impendulo yakhe bengizokhuluma ngento efana nale eshiwo abanye laphana ethi uma ngabe uzoqhathanisa indlovukazi ezala isilo sakwaZulu uyiqhathanise nabokufika kusho ukuthi unenkinga vele ngokwakho endleleni ocabanga ngayo. Ukucabanga kwakho ku-fault kanjani? Indlovukazi ezala inkosi uMisuzulu eyaseSwatini, eSwaziland. And into eyenzeka yile ayizange ifohle ize eSouth Africa ifike izale inkosi uMisuzulu. Ayizange yenze kanjalo. Into eyenzeka kwasuka isilo samaZulu uKing Zwelithini wahamba wayothola unkosikazi
eSwatini, wenza konke okufanele eSwatini, elekelelwa isizwe samaZulu ukuthi alobole enze yonke into. Walandwa ngendlela efanele weze South Africa wazoba umakoti, wazozalela isizwe samaZulu inkosi le khona njengamanje. Uyayizwa leyo nto? So indaba yokukhuluma ngaye umqhathanise noma umfanise nabantu ababuya ngaphandle kwamanye amazwe, it's immaterial la. Akufanele nokuthi ngabe into nje okhuluma ngayo le. Uyayizwa lento? And manje la magama aloku ekhulunywa ngabantu bokufika babizwa ngawo abantu bokufika la South Africa kulesikhathi lesi lapho abantu be-South Africa be-angry khona. La magama asetshenziswayo against ama-foreign, lawa wena ongawafuni noma ongawathanda afana nawo amakwerekwere, mazayizayi, nani nani. La magama lawa ubozibuza ukuthi kuze kukhishwe lawo magama kwenziwa yini. Kungenzeka ukuthi nami ngi-against lawo magama noma ngivumelani ngawo, kodwa ngizibuza into eyodwa mina before ngiphawule ngala magama. Yini eyenza labantu baze babizwe ngala magama? Isikhathi esiningi kusuke kuyizinto eseziziningi ezi-wrong ezenzakalayo emphakathini, ezenza ama-South African aze abe angry, aze azithole sebiza lawo magama. Uke wanothisa ukuthi uma ngabe u-angry, amagama ayaziphumela nje, nenhlambi iyaziphumela nje. Even wena ngokwakho, nabakini abaseduze kwakho, osisi nobhuti, sometimes even abanye baze bathuke ngisho abazali babo, amagama ayayiphumela nje uma ngabe ukwatile. Uyayibona? Okungasho ukuthi lawo magama noma lezo iy'nhlambi osuke uyikhipha zi-right, kodwa kufuna ukubheka umsuka wazo, zisukaphi, zibangwe yini ukuthi zize zivele lezo y'nhlambi. Into efanayo nangala, labantu ababizwa ngala magama lawo, ubozibuza ukuthi yini eyi-instigator esusa konke lokho ukuthi kugcine kwenzekile before ucomment. Uyayizwa leyo nto? Lana njalo ngiluleka wena South African ofuna ukugxeka namamashi enzakalayo. Ngithi mina kuwe, kunokuthi ugxeke, kufanele ukuthi uyuze umqondo wakho, ungakwenzi. Esimeni esifana nalesi, kufuneka ugovernment uthathe isinyathelo, ulalele ukuthi abantu base-South Africa ezweni labo bathini, iningi labo. Bese wenza lokho uhulumeni, wenza leyo kuthiwa i-mandate. Phela nje ubulapha kuhulumeni nje usuke ubekwe yibo labantu, bakunika lento okuthiwa i-mandate. Hamba osenzela lokhu. Bese wena uyafika lapha kuhulumeni, ufike uthi wena no, mina ngibona ukuthi anginenzele lokhu. Uyiqhatha-ke nabantu uma wenza kanjalo. Abantu uma ngabe bekhuluma eSouth Africa, ama-citizens uma ekhuluma eSouth Africa, uhulumeni kufanele uvule la, uvale la. Uvule la, uvule la, uvale la. Because into engiyibukayo kuhulumeni wethu, ubhizi la than la nala. Kulula nje ukuthi umuntu okhulumela avele ayokhuluma. Afike akhulume yonke into ezofaka upetroli kunokuthi ilungise isimo. Sisenkingeni bafowethu kuleli zwe leli, ayincane futhi, inkulu ngempela. Masikhuluma nje liqiniso elimsulwa. Umthetho wase-South Africa awuhlonishwa ngesizathu sokuthi uhulumeni wethu weak. Weak kakhulu. Abaholi bethu eSouth Africa, they are damn weak. Abana backbone. Abayazi into ngempela okufanele bayenze. Angazi noma abayazi noma bafuna ukuyenza. It's one of the two. It's either bazi noma abafuni ukwenza into abathunywe yona lapha kuhulumeni. So kodwa-ke bengingekho lapho kuhulumeni okwanje. Bengila ekutheni, you are a South African, you are not happy with March and March, you are not happy with Operation Dudula and other movements that are fighting against illegal foreigners. Just stay there. Don't comment. Don't make any statements because you are going to be in conflict.
nalabantu base-South Africa abathukuthele. That's my warning to you. Umfo kaMkhonza lo, akukuningi bekuyiloko nje bafowethu. Ngiyanibonga kakhulu, sohlangana kumavidiyo alandelayo. Thank you.